Igama uZama ozalwa uMandaba owakaMkhize. Namhlanje ngihleli noKing Bhaka. Ngizom-interviewa, ngizombuza ngako konke abantu abafisa ukwazi ngaye. Akukho nokukodwa engizokushiya-ke namhlanje. King Bhaka, ake ngibuze, ngabe unayo yini inyoka? Ngoba siyezwe kuthiwa abantu abanamandla kusuke bekhona abakusebenzisayo. Kodwa-ke ngiye ngithi ngibuze manje ukuthi unayo yini inyoka? No, Zama Mkhize kaMandaba. Ngiyabonga ntokazi ukungibuza umbuzo omnandi kangaka. Inyoka akuyona into yokudlala inyoka. Inyoka into engayisho ngathi anginayo. Uyabo? Anginayo inyoka. Kepha ngendlela engiyinkunzi ngakhona umkunzi bami bungaphezulu kokuba inyoka. Labantu engabona bephethe inyoka azinamazinyo lezi yanyoka. Inyoka ezinamazinyo nje zikhishwa amazinyo lezi yanyoka, ezinye zijoviwe, ezinye ama pets. Yabo into ekubelungu, into ezidlala izingane zabelungu nje. Umuntu omnyama ke ngoba uyakuthanda ukuforce bese ihamba iphethe athi khona imali ezolethwa ile nyoka. Uyabo? Kwale nyoka ethembele kuyena lo muntu ukuthi idla igundane uthi kodwa ingalethi imali. So mina kwi level engikuyona angikho kwi level ukuthi ngahamba ngiphathana namabululu mina. Mina ngumuntu okukholela kakhulu kubantu bakithi abalele. Mase ngikhola kakhulu uNkulunkulu. Uyabona ke makuthiwa emhlabeni kunqotshwa ngoba unenyoka, futhi eyami inyoka mina uNkulunkulu. Yileyo mangathiwa nje ngoba la amandla konke ngibeka uNkulunkulu. Okusho ukuthi kunqotshwa ngoba kuyinyoka, futhi mina eyami inyoka uNkulunkulu. Awusozwa ngibona kuthiwa ngiphethe ibululu engalazi noma liyachama noma lenzani endleleni ngilongisabisa ngalo nje ngoba imali ahlaba ngibafundisa abantu kulawo. Uma ngabe ufuna kwezimali awuyiphathi into ezomxosha umuntu. Manje umuntu bebona inyoka uyabaleka. Kanti kufuna ukuphathe into ezomsondeza umuntu. Ezomsondeza. So mina nje ingakho most yalabantu abaveza amabululu bethi bathwele ngawo ekugcineni ngiyakutshela mina baxakekile. Baxakekile ngoba abantu kunokuthi balethe ibhizinisi kubona, abantu bayabaleka bebalekiswa ile nto le umuntu ayiphethe. Anginayo inyoka. NguNkulunkulu. uNkulunkulu wami oyinyoka. Hayi, siyamuzwa-ke lapho King Bhaka uyasiphendula uthi hayi akanayo inyoka. Ake ngibuze-ke futhi la. Njengoba-ke uthi-ke awunayo inyoka, inyoka yakho uNkulunkulu nabantu abadala. Ake ngibuze-ke ukuthi ngabe uyawusebenzisa yini umuthi? Uyakholelwa yini emthini ukuthi umuthi ukhona futhi uyasebenza? Umuthi ukhona, kodwa umuthi ukhona kakhulu bengabe ufuna ukubulala noma mawufuna ukuqalekisa noma mawufuna ukugweba. Kodwa mawufuna izinto zihambe kahle akuwona umuthi ongena lapho. Uma ngabe into kumele zihambe kahle, kumele kulungiswe abakini, kuqinisekiswe ukuthi abakini baba clean, abakini ibona ekususwa izinto ezivimbile ngoba inhlanhla yomuntu ibantu bakubo abalele. Ungabona umuntu engesenayo inhlanhla, sekukhona izinto ezivimbe abakubo kalomuntu onenhlanhla ukuthi zifinyelele kuyena. So mina owami umsebenzi umuntu mayefika ethi unenkinga, ngibheka ukuthi yini emenzela inkinga leyo muntu. Uzabe nenkinga nje likuphi idlozi lakhe, lisuswe yini idlozi lakhe eduze. Bese mina ngamandla enginawo ke mase ngilwa nalezi zinto eziyinkinga kuyena. Kodwa hayi ukuthi ngizokuthi sengizosuka manje sengiyohlanganisa amafutha kaXamu, amafutha ebululu, isandla semfene ngithi yabo izilwane lezo ezigudi makuthiwa uyabhubhisa. Kodwa umuntu bengabe efuna kungena imali, ukungena kwemali kufuna kuhambisane nefamily ekhula kahle. Akufanele kusetshenziswe izinto ezama evils kakhulu
othenini uthi uyaphakama ngoba into zama-evil zigcina seyihlukumeza iy'ngane zala ekhaya. Ukuphendula nje entokazi emhlophe ekhanya ubisi ngaphandle nangaphakathi, ngingathi kuwena umuthi mina wami umuthi wasemazulwini, umuthi ukuthi mangabe kumele ngazi ngizokwenzani kuqala. Angivesane nje ngithi ngizoxova angiwusebenzisi lowo muthi mina ukuxova ngiwusebenzisi, kodwa nginamandla adlula awomuthi. Hayi, siyakuzwa King Bhaka. Uma ngabe umuntu exakwa izitha, umsiza kanjani? Uma ngabe umuntu exakwa izitha, ukubheka kuphela ukuthi iziphi lezo zitha zakhe, yini imbangela yokuthi umuntu abe nezitha. Mase siyakwazi ukubona ukuthi hayi lo muntu lo unezitha ngoba uvele emsebenzini la esebenza khona wavele waxabana nomuntu mhlambe ongumthakathi, noma mhlambe wakhalene nomuntu othakathayo. Sesiyabotha izitha unazo ngoba yilo muntu okuthakatha ngokuthi wena ube nezitha. Yini engizoyenza ke mina? Sengizosebenzisa amandla enginawo la ngithi mase ngisebenza ubusuku nemini ngingalali ukuthi ngenzeni sigwebe lo muntu owenza wena ube nezitha. Ngoba into ebalekile mase unezitha asibheke ukuthi obani laba abahlangana ngawe. Mase siyabotha usibani nosibani. Ngeke mina sithi simazi umuntu owenza wena ukuthi ube nezitha ngiloko ukuthi gquma phalaza. Kumele senzeni? Kumele kusetshenzwe lo muntu owenza wena ube nezitha. Ngenkathi lo muntu esuka ukuthi ususwa kanjani kuzodepend ukuthi imalini oyikhokhile ukuthi angisebenze. Kodwa ngisebenza mina kwi-level engagcini. Akusuke lo muntu endleleni yakhe ngoba umuntu ovimba indlela uyasuswa. Besuswa angathotobaliswa, besuswa angashawa like angagunywa umhlaba, besuswa kungenzeka noma yini. Kodwa into engakutshela wona mina manje ukuthi uba nezitha nje ngoba ukhona lo muntu oyedwa okuqhatha nabo bonke abantu still eninayo. Hayi, siyakuzwa King Bhaka. Ake ngibuze la ukuthi ngabe khona yini lento ngempela esizwa ngayo abantu bathi bacebe ngayo noma bayisebenzise ukuze bacebe lento le ibizwa ngokuthi yigubhu. Zikhona yini igubhu? Hayi lonto yilento indlela yokusebenza leyo. Indlela yokusebenza isigubhu into engekho isigubhu. Isigubhu umuntu uba nalento athi you 45,000 hamba izokulethela imali usuyayithenga ke ngo-45,000 enkathi uyithatha ngo-45 mina ngino-45 wena usunalento. Wena uzoyenza kanjani imali ngalento? Zibuze kuqala ukuthi mina ngiyenze kanjani imali ngalento. Mina ngenze imali ngokuthi ngidayisele wena ngo-45,000. Ekuthiwa lento bengikwazi ukuyibeka esigodlweni ilethe imali, bengeke ngikudayisele, bengizoyibeka esigodlweni ingilethele inqwaba yo-45. Ngokuthi ayikwazi ukuletha imali esigodlweni lento, kumele ngenzeni? Angikulutheke manje, angikudayisele yona ngithi 45, ngizobe sengiba nemali mina, kodwa wena unalutho unalento. Izoyiletha kanjani imali kuwena? Wena uzozitshela ukuthi uzoyibeka esigodlweni ilethe kuwena. Ngeke ilethe imali lento ngoba kuyimina yilethana esigodlweni. Iyozilethe nini imali lento? Uyozuyidayise nawe ngoba uyithenge ngo-45,000 kumina. Futhi wena ngidayisa u-55 at least wenza i-profit ka-10,000 uyozusidayise nawe. Udayisela bani? Onebhadi. Hayi kodwa ukuthi khona imali ekuzothiwa uvele uyibeke lento ilethe imali, cha ayikho into efana naleyo. Amanga lapho. Ayikho efana naleyo. Indlela angithi abantu banamabhadi la ngaphandle. Abanye abantu baboshiwe. So umuntu bengabe boshiwe into ahamba nayo imbophile imenza ukuthi ayikhiphe imali engasabhekanga. Ingakho baqhamuka umuntu ethi 45,000 umuntu onebhadi uzokhipha u-45, kodwa deep down ngeke imenzele lutho. Uyoza idayise ngoba kusho ukuthi lento yenza imali ngoba uyidayisile. Ngoba nami ukuze ngibe nemali kumele ngiyidayise. Ayikho into isigubhu kusuke kudlalwa ingqondo. Hayi, siyakuzwa King Bhaka.
ake sithi-ke sengisithengile-ke lesi sigubhu noma ngilande okunye okwezilwane, ngabe wena uyakwazi yini ukukusiza mase sengasahambi kahle izinto zami sey'shintshile? Mhlampe lento ngiyilande lezi gubhu lezi noma lezi iy'lwane lezi ngiyilande ngokuthi ngifuna amathenda. Manje kade umsebenzi wami wona kusebenzeka kodwa sewukuthi sengifuna imali eningi. Ngase ngithi ngoba kukhona lezi zinto ekuthiwa yigubhu noma iy'lwane engizokwazi ukuthi ngikhulise kakhulu ukuba namathenda. Nazi-ke sengiyilandile kwavele kwashona phansi wonke umsebenzi. Ngabe wena uyakwazi yini ukukusiza lokho? Angikuchazele kanjena-ke, uyabona-ke uma usungena ey'lwaneni usungena entweni engaphezulu komuthi. Uma usuthenje isilwane esingaphezulu komuthi. Yingakho uthe uma ungibuza ngendaba zomuthi ngathi ukuba reluctant ngoba i-level yami ingaphezulu komuthi, i-level yami ingaphezulu kwey'lwane, i-level yami inkulu kakhulu. Umuthi ngawusebenzisa kwafika isigaba la ngipromotheka khona ngaba ngaphezulu komuthi. Kwafika isikhathi la ngipromotheka khona ngaba ngaphezulu kwey'lwane. So njengamanje lento oyibuzayo umbuzo ohlantu kakhulu, wena Zama Khabazela Kamandaba, ohlantu kakhulu. Uyabona-ke ma usufika esigabeni sokuthi sewulanda iy'lwane, kusho ukuthi nawe izinga le-budget suke lilikhudlwana kuwena, le mali likhudlwana. Okwesibili, izinga lokujula selilikhudlwana, awusajuli njengomuntu nje onomali, because uma uthi ufuna into eyilwane, number one, ifuna wena before usithathe isinqumo, ufuna ube nesibindi kuqala. Before nje uthi ngifuna isilwane, ungakayi nokuyosifuna kodwa ukudecide ukuthi ngifuna isilwane, ufuna ube nesibindi kuqala. Mangabe usunesibindi ufika la kuthiwa khona hayi la eMzansi, hayi le eMzansi abasekho abantu abanjalo, kulamazwe laba ngaphandle. Ufika la kuthiwa sothola khona, ufika lapho kumele ube nesibindi sokungena-ke manje kuleyo palace noma kuleyo mgede noma kulelo hlathi ekuthiwa ihlala khona. Yabo, mengabe usufikile khona-ke sekuvunyelwana ukuthi njengoba uthatha lezi zilwane iyiphi inginabo ngoba awunikwa into enesilwane phakathi ungavumanga ngomlomo wakho. Kumele uvume. Mangabe uvuma isinqumo osithathayo ukusijiki kusasa. Awusijiki esinye isigaba. Akufani nokuthatha intelezi uma uthatha isilwane. Akufani nokuthatha intelezi. Uthatha into otshelwa kahle ukuthi iyosebenza. Awuthathi untangana zibovana, awuthathi unsukumbili, awuthathi amafutha esidawana, usuthatha isilwane. So manje bengabe usuthathileke sewuvumile, azi ukuthi uzosibona ngamehlo. Ukuze ukwazi ukusibona-ke nye level. Ngiyabona bengabe ungakasiboni uzosibona ngoba sewusibona ngama-vision ulele. Ngoba ziyahlukana. Khona usibona esigodlweni, khona usibona ngama-vision. Uthi mawulala uyibone iziqhamuka zithi. Yabo. Uma ngabe sasebenza-ke kuba ngconywana. Kodwa umonakalo eziwenzayo ziyahlupha. Ilwane-ke. Yabo ngale experience ukuthi ngikhulume kanje nawe ngikhombisa ukuthi ngikuliphi izinga lempilo. Uma ngabe sezihlupha noma ngayiphi indlela, zingalala nonkosikazi wakho ukhona ekamereni, zilale naye. Bengabe ungafuni ukuthatha okwesibili izolala naye. Amanye amadoda agcine eba nethembu nje awathandi. Ingoba sisuke simkhomba ukuthi thola umfazi esizolala naye, bengabe ungafuni ihlala nomfazi usolala nalo wakho. Zisuke izogcindezela ingane. Ubona ingane idlala ezaleni, ukathi kusadlala ingane wena, kanti seyidlala nale team lo oyilandile. Ingakho ngithi mina seziyalwa-ke lezinto, yini mina engizoyenza? Kufuna ngiqale ngibheke kuqala ukuthi ngenkathi usithatha isinqumo owasivuma sithini. Ngoba phela umuntu uvuma isinqumo athi hayi ngiyakuthatha usiyoba ingane yami noma usiyoba umkhulu wami noma usiyoba ugogo wami noma usiyoba yini, angisoze ngakulahla, avuma umuntu. Ngeke phatha 2 months down the line usuyajika. Kodwa mina njengoKing Bhaka ngiyakwazi mase ngizwe into wayivuma, mase ngibhekile ukuthi sezilwe kanjani, ngiyakwazi mina ukuzikhipha emzini womuntu. Kodwa nami mangiyikhipha angiyikhiphi ngoba ngilwa nazo, ngizikhipha ngoba ngisuke sengizamela ikhaya elisha. Amandla enginawo lawa aka level 6 ayangivumela. Kodwa kuthiwa ama level lempilweni. Khona level 1, level 2, level 3, level 4, level 5, level 6. Bese kugcina ku level 7. Level 7 o level 1 yilabantu abantu ngabe bexakekile emhlabeni, ubafice beyenyangeni, ubafice beyale o level 1 abazi ukudumiphi.
Yilabantu umuntu angaphuma manje agingre nemoto angazi igingwe yini imoto. Lo level 1 abazi abantu ekumele labo balekelelwe. Bese kuba o level 2 yilabo esebenayo i-idea esebekwazi ukuvele bahlaba imbuzi ingonakaleli lutho esebekwazi ukuthi esithubeni nje umuntu athi bekhulume into ayikhuluma into yenzeke kuwena bekuqalekisa aqalekisa wenzeke zifike ko level 2 kuzothiwa level 3 ngizoyibamba level 3 ngiyoqhubeka ilanga no level 4 level 5 bengisa isikhombisa ingutsha kangakanani. So ngelevel yami yaka 6 zonke lezi ehlale zikhuluma la ngibheke mina o level 2 la yilaba abagcine beshawa zinkinga wayibona yilaba abahlushwa abafazi wayibona sothi uyindoda kodwa umfazi akaxhaphazi kanje ukwenza inyoni umfazi wakho lezi nyanga zihlushwa abafazi zidlala abafazi. Mina nje ngeke ngidlala umfazi mina ngeke ngidlala umfazi khohlwa ilevel yami level 6 ayingivumeli ukuthi ngeke ilanga ngadlala umfazi. Siyakuzwa King Bhaka uthi hayi ngeke udlale umfazi. Siyamuzwa King Bhaka uthi ngeke adlale umfazi. Ayingibuze la King Bhaka ukuthi ngabe usindo ekhaya uyazona yini izinto umndeni onomsindo. Ngeke ngidlale umfazi mina nomfazi futhi ngikadlale mina. Yabo ilapho la mina ndikhona ngoba kufanele kube yimina engithi ngeke ngidlale umfazi kodwa mina mase ngidlala ngayo umfazi. Ngeke ngidlale impela umfazi kodwa nomfazi futhi ngikadlale mina ngoba yindaba impoqo ukuthi kule level enginayo engikuyona thiwa kubiwa moya munye kanje thiwa kuba moya munye bamoya munye. Yabo uthini umbuzo landelayo? Sithi ngibuze la ukuthi umsindo ekhaya ngabe khona yini okuphazamisayo uma ngabe kuyikhaya elinomsindo. Angichachise kanje. Ikhaya aliphethwa abantu abaphilayo. Liphethwa abantu abadala, idalwa zalekhaya. Bese kuthi uma ngabe no6 noma no7 noma nibangaka nihlala kuleli khaya nabandawonye. Shuthi idalwa zenu makhonto efunakalayo zisebenza ngani nifana namathuluzi kuleli khaya. Umuntu nomuntu ugcina enedalwa ezigade yena nahamba nazo nomunye unedalwa ezemgadile ahamba nazo nomunye idalwa nomunye idalwa. Yabo? Uma ngabe nibambene kanje kusuke ngabambene nina kusuke kubambene idalwa. Njengoba sibambene kunokuthula zonke idalwa izophuma ziye ngaphandle ziyofuna imali ukuze kuphakame leli khaya kuphakame nomuzi wakhiwe kahle ngokuthula. Kodwa beke kwenzeke mistake njengoba idalwa zisebenzisa nina no7 noma no6 noma no4 seniyaxabana nina njani xabana niqhatha izidalwa ke manje kunokuthi ziphume idalwa ziyofuna imali ngaphandle ngeke ikwazi ukuphuma zizokwenzani zizofuna ukulamula nina ngenkathi zilamula nina abanye bazogcina belwa idalwa sakwazi ukugada izitha isakwazi ukugada abathakathi ngoba nilwa nodwa bagcine bengena otshwaleni abanye bagcina abanye bephinga begcina abanye bebulala abantu begcina abanye beshayana kwabandawonye begcina bethakathana abantu ngoba idalwa seyiziyahlehla kubona ngoba azikwazi ukubalamula. Angiphathi ke beke baletha imithi bayifaka ekhaya. Umuthi yebo uyasebenza kodwa umuthi akuvumelekile ukuba usebenze ngaphakathi ekhaya. Uma ngabe nje ukhule ngomuthi umuthi akuvumelekile ukuba usebenze ngaphakathi ekhaya ngoba ikhaya lilawulwa zidalwa kanti umuthi akuwona walekhaya. Idalwa ziba nesikhwele ngomuzi wazo. Mawusuletha umuthi uthi usuthembele emthini ziyanyanya idalwa ziyanyanya kodwa mawusebenzise ngaphandle umuzi ziyajabula idalwa ukuthi at least kuphethe thina la emzini wethu. Kodwa mase ngena umuthi kuthiwe sekuzogada umuthi osuzogada ikhaya ziyanyanya ke idalwa. Mayinyanya idalwa ukhumbule isibusiso sakho silapha edalweni. Mayinyanya idalwa azisakuniki isibusiso sakho ngoba zidiniwe. And mase ngena umuthi umuntu naleyo udla umuthi enyangeni ayithandayo. Mengabe no7 nginihamba inyanga eyodwa eyakhe lo izinto zezinyanga zizodwa ziyalwa zilwa ngaphakathi ekhaya idalwa lapho selibuyisela eceleni.
asisakwazi ukunisiza. Yebo zikhona kodwa sikwazi ukunisiza. Hey, kunzima. Enye futhi wena zama kakhabazela kaMandaba engifuna ukuyicacisa into. Ngicela abantu babe clear ngoba ngizwile abantu kuthiwa hayi idalwa zingaphandle kumele sifake ekhaya. Ayikho leyo nto leyo. Noma yinini idalwa, umuntu nomuntu kunedalwa ahamba naso. Into engenzeka edalweni zingancindeka amandla okukusiza ngoba wena inhliziyo yakho nengqondo yakho isilahlile wathembela emthini kakhulu. Kanti into yomuthi ifuna isetshenziswe makuyobhujiswa ngaphandle ngoba kufanele uthathe idalwa zakho ukuthi azambe ziyoshaya abantu ngoba zizothi ziyoshaya idalwa kanti abantu ngale ngaphandle bagangile abantu sigcine silimala isidalwa sakho ngoba kade siyeli. Imithi into ukuthi uyisebenzele ehlathini noma endaweni eyihlane bese uyithuma etheni. Kodwa uma uyiletha ngaphakathi ekhaya izobhubhisa ekhaya. Kodwa uma kuthiwa hayi idalwa singaphandle umuntu behamba umfica umuntu eseteksini zikhona idalwa zakhe kuyena. Umfica umuntu esemsebenzini zikhona idalwa zakhe. Uma ngabe zikwazi ukuhamba nawe uziyongena emsebenzini zizohlulwa yini pho ukungena nawe mase ubuyele ekhaya. Mase kuthiwa zingaphandle iziphi ezingaphandle ubungaphakathi wena ngoba uma ungena ekhaya nazo ziyangena, uma uphuma ekhaya nazo ziyaphuma idalwa. So kusawuqola abantu lento ukuthi siyofaka abantu abadala bahamba nawe, abantu abadala bawena. Umehluko ungabaqeda amandla bangakwazi ukukusiza as you want because sewuthembele kwabanye abantu. Kodwa ukuthi abakusiza ukuthi bakushiyile bangaduba kwesikhashana. Ingakho mase ufika kumina ngizobheka ukuthi abadala bakho badinwe yini mase siphakamisa bona mase sehlisa into zasemhlabeni. Abadala into emnandi beke baphakama ke bona beza nemali. Kodwa umuthi womuntu angaphandle awuzi nemali wona uza nomngozi. Ingakho umuthi usebenzisa makumele uyobhubhisa. Ingakho mina bengabe ngiye emzini womuntu anguphathe umuthi ngesandla. Hlobo. Ngoba ngiphetheni mina? Ngiphethe ukuthi lo muzi engiyabona unedalwa. Njengoba zikhona idalwa mina ngiyobhekana nempi ephazamisa idalwa zale khaya ukuthi zingakwazi ukusebenza ngendlela efanele. Siyakuzwa King Bhaka, ayengibuze la. Lento leyo ukuthi umuzi fanele ubethele. Ngabe wena uyakholelwa kulokho noma uyakwenza yini lokho ukuthi fanele umuzi uqiniswe ikhaya nje kuthiwa ikhaya liyaqiniswa wabe uyakwenza yini wena lokho noma uyakholelwa yini kona? Asikhulume iqiniso la. Ufuna iqiniso noma ufuna into efuna ukuyizwa? Ufuna iqiniso. Asikhulume iqiniso ke la. Umuzi ugadwe izidalwa. Uyabo? Okwethu thina uqinisekisa ukuthi noma yini into eyenziwe emzini womuntu awadliwa amandla edalwa zakulowo muzi. Yangizwa ngithini? Uma sengifika nemithi mina engizoyibiza ngamadoda amakhulu. Ngithi ngizobethela ke lo muzi. Bese ngithi wonke amakhona ngizowabeka lamadoda. Bese yabuzwa umuntu walekhaya athi lamadoda amakhulu noma lamabutho wabekayo azokwenzani? Mase ngithi akugadile. Makukhona umuntu ozoganga la azomvimba lamadoda lowo muntu uyobona izithunzi. Uyoshaya uvalo. Kuyisho ukuthini lonto? Isho ukuthi kushuthi la emasangweni shuthi ngizobeka into ephilayo. Uyazi into engishona? Ukhumbuleke lento esengifuna igade seyizokwenza umsebenzi kumele wenziwe idlozi la likhaya. Idlozi kumele ligade likhaya. Just sengibeka amadoda shuthi idlozi senginyathela ngani? Ngeenyawo. Sengizomele kwenzekeni manje? Njengoba sengiwabekile amadoda zashawa ikhonkwane wonke umuzi warawunda kushawa ikhonkwane. Ngeke sale lamadoda engadlanga. Ngoba phela njengoba begadile yonke into ephilayo ngisho isihlahla esiphilayo siyadla. Njengoba begadile lamadoda lawo agade umuzi kumele adle. Nakho umbuzo adlana. Nansi impendulo. Once kwayisilwane esiphila ngegazi. Umehluko ke lizovelaphi igazi elizodliwa yilamadoda ekuzobethelwa ngawo. Kuzobizwa azothi bese kuqediwe ukusetshenzwa mase kubizwa wonke umuntu walekhaya. Kuthiwa bazogcaba ngisho ingane ena 3 years. Kuthiwa izogcaba.
Uyabona lo muthi ekade ufakwe emasangweni kuthiwa amadoda agadile. Mase ugcabile, thathwa wona futhi uphinde ufakwe kumuntu. Shuthi kwenziwani manje? Kukhonjiswa amadoda ukuthi nanti igazi enizophila ngalo bezwanile ekhaya ngonaphakade. Ngoba once wagcaba lanuka igazi, wawufaka umuthi aseyabona amadoda ukuthi adlala. Shuthi kuzomela kwenzekeni, kufuna kuhlale lekhaya kuchelwe mhlawumbe njalo ngo7 ebusuku. Bengabe kuchela kwenziwani ayatshelwa amadoda ukuthi sekuyisikhathi sokudla, sekhathi sinivuke, sekuyisikhathi sokuthi gadane, sekuyisikhathi sokuthi impi ayingangeni. And as long as kusabhibha kahle la enxebeni azogada. Kodwa beke laqala inxeba laphola lo wagcaba khona. Normally ke kuyayithola pholile after 3 months. Laqala laphola inxeba. Awasakwazi ukudla amadoda egazini lomuntu. Asezokwenzana ngasali. Sekumele wena nomzana uphinde uyibise zonke ingane, uphinde uyigcabe futhi okwesibili. Wangakwenza lokuphinde uyigcabe azozikhiphela wona amadoda igazi. Uzothi hamba umuntu egcekeni avela ahlatshwe ilento isipikili thi ushukela, ahlatshwe ibhodlela, athi drive imoto, aqinqa imoto, aphume igazi. Kufuneka into enegazi. Into enegazi. Mangabe sebeyikhiphela igazi, sekunzima ke manje ukuphinda uthi hayi yekani sengizomkhiphela ngoba imistake ozoyenza kunokuthi udile nesimo sento bayifaka, uzoqhubekela phambili uthi uyofuna usizo kwenye inyanga kanti ulande inyanga engazili utho. Uyilande le nyanga siyafika nayo ayikwazi ukubona ukuthi kulwa amadoda la afakwa asazi ukuthi umuzi wawo ngoba lo muzi asewuphethe azi ukuthi umuzi wethu manje. Wena wafaka wena. Idlozi yakho likhona impela ngiyavuma kodwa lisakwazi ukwenzela izinto. Kuvele kube nefu nje eminyama ngoba lamadoda golozile nayo athi wasifaka ngisho egazini kuwena ngaphakathi. Sesiyakuona ngoba idlozi liphila kuwena nalamadoda ugcabile afakwa. Hlangana kuwena yila qala khona ke uze umuntu esegula, uze umuntu enjani ngoba kumuntu kuphila idlozi lakhe. Phila lamadoda sekuyabangwa kubangwa lo muntu manje. Kuleke umuntu azashone komuntu. Umuntu bengabe egula usuke bangwa. Izinto ezifakiwe izinto nani. Bese kuzothi abathakathayo sebethakatha kalula ngoba vele ibambene impi la ngaphakathi uxa kwento wayifaka. Sekulula umuntu aqalekise, sekulula umuntu ukuthi athi kuwena, "Hey wena uzongithola kahle, ungenza nje ngampela ushayeke." Bese hayi la muntu waqale wangisongela, awubulawiwe ukuthi ukukhonta yenze kuwena. Ubulawe ukuthi ukusongele kanti vele unenkinga. Usongela umuntu nje kanti vele unenkinga, zavele zabhubha. Thank you. Kanje ngithi angibonga kakhulu nakubona bonke abantu ababukayo la ababuka uKing Bhaka ngihleli nentokazi lapha yana uzama waka ukhabazela uzalwa uMandaba le entabeni zako Ndengezi nale kuboneko Qobo. Sithi nje ngiyajabula kakhulu interview indlela angibuza ngayo. Hayi impela imibuzo yakhe iyashisa. Hayi impela uyabotha ngibuzwa yivukani, ngibuzwa umuntu oseke wasebenza kakhulu like nemikhakha eminingi yezikaqedisa isizungu, osebenze kakhulu nama music productions, wasebenza kakhulu nama podcast, wasebenza kakhulu nje profile yakhe nje is too tight. Uyazwakala nje indlela nje angihlaba ngayo imibuzo. Hayi ngiyaqala ukubuzwa kanje. Sibonge King Bhaka ngesikhathi sakho. Nokuwelcome la ekhaya lakhe lihle kangaka. Ayi sichazelekile okuningi wasivula namehlo. Siyabonga. Khathi uzikhatha ke ukuthi welcome la ekhaya